Ngithanda ukuthi ngubingelele ngiphinde ke futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke funeza ama telenovela, hlala nami ngikuzele nazo. Namhlanje nginiphathele ngamateaser e-telenovela ethandwa kakhulu edlala lapha ku-e.tv iThe Four of Us. Izinto ke nje mbukeli ezibalulekile okumele kuyilindele lapha kwi-The Four of Us ngayo inyanga kaAugust. So ngizoqala ngendaba ke ethinta uBobby la kumateaser baveza ukuthi ke inkinga izokwanda for yena uBobby njengoba ke zobecule ezikweletini and baphinde baveza ke la ukuthi ke uLethabo uzogcina ke etholile ukuthi ke all along uBobby ebemchithela and futhi ke bemchithela noNdumi. And okunye ke futhi ke mbukele bakuvezile baveza ukuthi ke uBobby uzoba involved kwi-operation yontshontshwa kwezimonto njengoba ke zobeke efuna ukucover izikolodo. And babeke sebeveza la ukuthi ke khona la uBobby azogaxela khona and uzobeke zama ukuvikela yena kuNdumi and kuzogcina kugwazeke yena uBobby. Uzobeke sengeniswa esibhedlela and ke uzosheshela ulame, uzobeke sephuma esibhedlela and izothi ke phuma uzotshela kumndeni wakhe ukuthi ke uyolobola uNdumi. And babeke sibeveza ukuthi ke uBobby uzobeke sethola iprotection order against uLethabo. And ngapha ke sayidini uBusana uzoqhubeka kenza investigation yakhe mayelana nobugebengu adebenzwa yena kuBobby obuthinta ke nanontshontshwa kwezimonto. NoMathapelo uzontshontshwa ke imali kaBobby ebeplan ukuthi ke uyokhokha ngayo amalobolo lapha kwaNdumi, kodwa ke bazogcina ke bembambile noMathapelo and naye uzogcina ke ngempela evumile ukuthi ke uyena ontshontshe imali yamalobolo. Aphela lapha ke mbukela amateaser ayo ke The Four of Us. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye amateaser eviki neviki ayo ke The Four of Us ngawo ke lapha uAugust. Amateaser akaphelele yizo ke lezi ade ngiphathele zona. Cela ke mbukela ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi nje danke ngiyazi bongela.